Sikhona la eZax Pub and Grill sinenkosi kaMaskandi uKing Khuba iDlamlenze. Siyabonga for such a beautiful performance. Sikubonile ke nalapha eCarnival City wenza into zakho. Uyathanda ke na TikTok. Not TikTok kuphela, all over, all corners of South Africa and outside the country. I'm trending. Ufuna ukuthini kuma fans akho njengamanje kulabo abakubukele nabanye futhi abafisa ukuthi bafike kulezi ngokulo njengamanje? Yeah, ngifuna ukuthi abaqhubeke besebenze ngamandla ukuze befike la engikhona. Into ezobasiza kakhulu isibindi. Angeke unqobe empilweni mawunovalo, kumele ube nesibindi, uzethembe, wazi ukuthi yonke into oyithintayo iyawina ngaso sonke isikhathi, ulwele nje ukuwina. Uthi nje forward, ungabe nawo reverse. Ngale kwegcwalisa ezokwenzeka ngekudala kuyipho kunye singakulindela kuwe mhlambe just before that. So ngalindeleka noma yini ke ngoba ubona nje abantu la eMpumalanga bathi bacela iBlue Nation Festival ize eMpumalanga bayiswile nayo ubukhona. Ilethe la. Hayi nabanye bayifuna nje kwezinye indawo. Cha thina capable ilethe la ubonile. Wonke umuntu capable. Hayi mina ngisho sengisho ngathi thina capable usibonile. Ubonile abantu bebehleli phansi uthe ungangena lapha na kwanyakaza nesingena nodola. Behleli phansi labantu engibona bebehleli phansi. Base bayasuka beza lapha. Njoba ngifice nje mina wonke umuntu emile nje. Bazwile phela ukuthi usuyogibela basuka matata. Yebo bazi indlovu emnyama basekhuluma lezela zonke izinto nje nebesha bayizile nomngane wami. Kunjalo nje bafowethu, kunjalo. Siyabonga kakhulu. Angifuna ukukhuzwa emakhehla. Kukho siyasho ukuthi sicela ukuthi sikubone uzoyenzela la donation la eZax Pub and noma usungenze activation ke usibonile capable la. Hayi khuleka sokhuluma. Siyabonga. Sizathi siyithethe lo. All right, asibonga.